Ngibhekane nazo. Ngulaza ngapha. Udlamini ungezela iketele engasebenzi. Kamtshana akasi. Angazi. Yena ngiyibona ngibone nje engasebenzi. Sitho si. Oh. Imhlola. Ngibona insizwa nazi ihlangene. Hey, Osala. Nanguza ke u. Mastand. Kunjani? Hayi sikhona nathi. Dlamini, ngolesithathu losuku imali yami ayiyabuya. Yini inkinga? Oh, hayi imali ayihleka. Uyahleka. Ngiyahleka mina imali yami. Mastand ekhuleka hayi ngisawuthatha kumkhulu. Mangakhuleka phela ngizoyibhoshela lo Dlamini imali yami. Undodana ngisawuthatha imali. Shesha. Indodana Mhlola. Udlamini unakale kabi. Lena kanjena ngalibona ukuthi aliphilile. Pandemic yomuntu okwahla insizwa. Hawu sibalikhulu. Yawe njani? Amazi umkhize kubiza ipandemic. Bahlaba ngawo lapho. Umkhize bona umkhize kodwa angithi iketelo lakho elingasebenzi njengawe. elami Alisebenzi iketelo lakho into sento engasebenzi. Yabona mina laketelo. Akho imali ezokhishwa umkhize. Sibona wena thula. Mandeni Ngoba kunje uwena. Athi thi iketelo lakho Dlamini liyawisa. Wena mkhize. Iketelo ngibeka ngalimbiza. Ngiqhuma ngala into Yiyo into imbiza yani yona le. Imbiza into iketelo lakho alisebenzi. Ngizothini kumastand mina. Zama enye indlela yokuthola imali. Usuphika iketelo lakho lingasebenzi. Awuzwe. Nginoplan ngoba madoda ngempela umastand nami anginayo ngiyazi Awusebenzi hlanganisa amakhanda ngoba sezinzi. Madoda ngisizele. Asitelekeni sithi akehli rent. Uzokhohlwa indaba yami yemali mase Noma isitshela into ezimbili ukuthi wena ungaxoshwa ngoba wena Dlamini umhlalo omdala la wena esafika nawo ubani ozobethela la emqashweni Akhumi. Uba uzochelayo ntambama Akhumi. ngiyabona Amandla awethu Asapha nento yethu sotoyizo nje ukutoyizo kodwa ukutoyizo uDlamini bafowethu uthi angahambi Okay asijoyisa le rent alright awungifuni asiyakhona madoda sizokhala lana njengeinsizwa la emqashweni aseneme la ebizayo khona umqasho la ngezansi u20 rand wena uthi 200 hayi mkhulu 200 abanye phansi phansi ngokuthi mina ngihambe la ayike okuhamba kaDlamini asihlangane nakho zele rand la nikhuluma nobabili le Master umqasho Dlamini izokuthela ba mina ngaqala mina uDlamini akahambe abafowethu hayi asibonge abangasi abahlali thina la Dlamini ngihambe lokhokhela imali yami bese ngigqumana lami hayi khomala ezokhona akayikhokha uDlamini imali ahlala uDlamini lalela la wena angithi waboleka imali kimi wayibuyisa ngithi waboleka imali yami wakhumbula imali boleka imali yofuna uthema airfees wayibuyisa ngayibuyisa uyafuna ngayibuyisa lo akayibuyisa uDlamini imali akayibuyisa hayi uqinisile maskele lalelani la hayi kodwa nawe Dlamini asinomkhomba imali zabanye hambe lendini zenu sizobuya soshekhele rent njengamanje uDlamini wena wahamba wabuya hayi ka master nalisifaka ngekhanda kuwe lalela la imali yami master ayi kulula ke Dlamini izimbili indlela hayi ngeke imali yami okabe
uyazi nawe Hayi Mastende ngamane ngihambe kulo mqasho. Ngeke le ndlela ngeke ungibangela umsindo akho crash yakho le ijazi lakho lendabulinganiso Hayi Mastende ngithatha isikhwama hayi ungihambele isikhwama ngiyahamba. hamba phela Vele futhi bengingasakuthanda ukuhlala la. okay hamba Lungile. abodlamini Ngeke mina enye indoda engenza leyo. Ngiyahamba. bye bye Dlamini Angeke mina enye indoda omunye engenza wahamba leyo. wabuya la uzobuya Aw, yey. Hey. Hawu. Yazi ngihamba ngifuna wena. Hawu, isuka emakhaya. Ufanani la? Isengihambisa ngifune ngaze ngakhathala. Ngihlala lana. Khona la. Uduke kancane hey. Hawu hey. Ayi uqhamuke kabi. Kade ngifuna ukuba hey madoda. Uqhamuka kabi ngiyahamba lana ngipoleta uMastenda. Hawu indaba ezi uyaxoshwa 500 into encane kangaka hayi ngakhokha ngiyafuna. uyini 500 akuphindela Hey, ungiphathela nempuphu. Uphu bokungenakho inkomo zophuza. hayi khona iphela Zinjani imbuzi lapha? la Dlamini buka mina ngikwani mina ngizocela hawu madoda hayi ngiyabona Dlamini Khona. umuntu ozongizela Khona nje. ngizomfaka mina songishele ikete engasebenzi. no kwabuye hayi ke Asaxoyisi ke khohlwa ke. awu Sebalikhulu. njani Nhlonishwa baba. yeah hayi nathi sikhona hayi Hayi wensizwa lana ngihamba nanathi indodana yami endala. hawu Vela tu bese vele ngasuthi kinga kanti bese ngimthemba lo gayi mina mfethu ngifunele ukuthi ngibe upresident hayi kanti Sanibona bafethu. Ninjani bafethu? Benisacela ni-subscribe kwi-channel yethu. bafethu njani ukusubscribe kulula nje uvela uklikhe nje lapha nje phansi lapha Hayi nje wena, klika phezulu makenge. Hawu. banenze njalo nje kuhle kabi nobenibahle nayo Subscribe hey senifuna ukubiza abantu beze la ba-subscribe nemqondo hayi asifuna umuntu la hayi bona kubathatha ngizolile bese vele ngasuthi kinga kanti